Igama ngubhaka isibongo wakanzama. Bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini. Ingwele ebhoqabhoqa imizi abafokazana ngotholotha likamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini ngixama uxakile kusazoshuba. Kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unogwajobhajwa ikhulule ngumfoka amakhanda. Indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nalabo abangithandayo bake bangangithanda kepha kwathi mase bebona iqiniso lami bashintsha abangithanda okusho ukuthi nawo ongangithandi uyoze ungithande wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngempatha mina kugcwala ngiyakufakela nangu usikisi. Sibingelele kubona bonke abantu abangenayo ebusukwini banamhlanje kulosini. Ngixolisa kakhulu ukuthi ngingene ngingashongo baye bangidonse ngendlela bathi King noma inini bengabuzongena osazisa. Kunezinto ezibalekile kufanele sizikhulume ezinye futhi siphinde sizinqobe. Akukho okungamelana nawe bengabuzazi ukuthi ubani uphinde uzazi ukuthi usukaphi. Bese uyazazi ukuthi uhamba namapha amakhehla noma naziphi izalukwazi noma naliphi ithongo lakho. Umuntu obalekile emhlabeni empilweni yakho uwe. Ngoba uwe ongashintsha impilo yakini. Uwe futhi ongazenzela phansi, uwe futhi ongaziphakamisa. Into edingayo empilweni nje udinga ukuguidwa. Umuntu udinga ukuguidwa. That is why isikole sibalekile because isikole siyakwazi ukuguida kwezinye izinto. Masiyakwazi futhi ukufundisa kwezinye izinto engeke ngelinye ilanga zikujikele. Uyabona ke bengabe ngingena live namhlanje ngifuna ukuqinisekisa ukuthi noma yinini ngiyohlala ngimnani. Ngiyoma nani liduma. Ngiyoma nani abanye benu sebengijikela kodwa still ngiyoma nani mina. Ngiyoma nani abanye benu bedidekile. Ngiyoma nani abanye benu bengavumi. Kodwa mina ngiyoma ngoba yini indaba ngoba lezi zinto zakamoya ngiyazaza ngithi angithi ngizinqobela ingqinamba ukuthi ngibe la ngikhona. Mina ngibanga la ngikhona ngoba kuthiwa ngithathiwe ngabekwa yabo nginqoba ingqinamba ukuthi ngibe la. Ngiyazi bafethu ukuthi izinto zakamoya ziyadida ziyawuconfuse umqondo. Ingakho imimoya or izilwane zikwazi ukuhlanyisa umuntu acosha amaphepha. Uyabona into ekwazi ukwenza yenza umuntu ukuthi ahlanye. Into ekwazi ukwenza ukuthi umuntu agule kade uphilile agule. Into ekwazi ukwenza umuntu ukuthi avele abe neaccident angayi-understand ukuthi le moto emshayisile iqhamukephi yabona yena bengene kanjani kube into ekwazi ukwenza ukuthi ujikelwe abantu. Into ekwazi ukwenza ukuthi uphelelwe imali yakho. Bafethu nibekezele ngoba okuningi sototobisana. Ngiyazi ukuthi akukona konke enizokubona bengabe ngisakusho ngoba kusemhlabeni la. Kodwa into ekumele uyikreme ngami noma kuthiwa ungazi. Into ekumele uyikreme ngami ukuthi noma yini engishilo isuke izoba njengoba ngishilo. Noma yini. Kodwa ngeke ngize ngikwazi ukuvimba abantu abangingabazayo. Ngeke futhi ngikwazi ukuvimba abantu abafuna ukulwa nami. Ngeke ngikwazi ukuvimba abantu abangifisela ukubi. Umehluko ngeke baze bawina. Yabawina. So njengamanje into engiyilwelayo mina ngifuna even abantu abalwa nawe nakuwena futhi bangawini. Ngoba kulomhlaba mfethu awukwazi ungabi nabo abantu abazolwa nawe ngabe semsebenzini, ngabe sekhaya, ngabe kwifamily, ngabe abantu abakujikelayo. Uyabona ngabe ikuma institutions okuhlukana kwawo awukwazi mfethu ungabi nabo abantu abazolwa nawe. Kodwa into engifuna uyazi mina ngifuna wazi ukuthi mawuso understande kahle noma yinini impima yiza ukwehlisa umoya bese wenze njani mase uphakamisa lo nkulunkulu owayekhona emandulo namhlanje sakhona bese ukukhumbula idalwa zakho ukukhumbula ivini abazali bakho abakulethe emhlabeni ngoba thina sikwazi nje kunabantu abawu2 ababalekile idalwa zakho abazali bakho bese kuzoba uNkulunkulu wakho okwenza ukuthi uzube khona namhlanje. Njengoba ke wena unoNkulunkulu wakho nezidalwa zakho nalomuntu futhi lo
ofuna ukuvuka ngawe naye futhi unedalwa zakhe. Mase kuya ngokuthi ke manje iziphi idalwa zomuntu ezizoba namandla kunomunye. Mina njengoba ngikhona ngisupport idalwa zenu. Ngisupporta ngize ngisupport ngisho umuntu ongangi-understand. Ngisupport ngize ngisupport ngisho umuntu ongakaboni ukubaleka kwami. Ngoba ngijani ngelinye ilanga uzokubona. Ngisho manje singakhuluma noma ingane make ngathi mina kuzoba nje ayijiki lonto. Ngabe into zepolitiki, ngabe into zempilo nje, ngabe into ezithinta umuntu, ngabe into ezithinta isimo, ngabe into ezithinta imimoya, mase ngishila ayijiki lonto. So that is the reason why ngithi ke mina ngithi ke ngifuna wazi mfethu ukuthi emhlabeni understand ukuthi uNkulunkulu khona bese uya understand idalwa zakho zikhona. Uma se understand uNkulunkulu wa understand idalwa zakho waba nalabo bantu. Eyesibili into elandelayo ke imali. Idalwa zakho uNkulunkulu funa benze ukuthi imali ize kuwe. Uma imali izoza kuwe nawe ke manje hlakanipha ke. Nawe ke manje ngiba clever. Thatha ama advice azoba kungazi ukuthi ayaguide kulomhlaba ngoba ngenkathi imali iza kuwe khona abafuna ukuyithatha kuwe. Vele ke imali yakwazi ukuthi nje ku exchange wengayo kodwa ungagetshengwa ke imali yakho. Ngoba le mali yakho akuyona yakho. Eyedalwa zakho. Uyacela kuyidalwa, ucela impumelelo. Ziyakunika impumelelo. Uyawuthatha 100,000 uyowupha umuntu. Ngoba lo muntu oyomupha wona, uyitshela ukuthi lo muntu khona into azoyenza ehlula idalwa zakho. Awumniki imali umuntu ongathi mawuthi kuyena ngibuyisele bese yahluleka ukubuyisela. Awuyenzi lo mistake. Ngibonile abantu abaningi ukuthi aba understand ukuthi yini ukulapha abantu abaningi. Aba understand yini ukulapha. Abantu emqondweni wabo khona into ukuthi mawulashwa kumele udlise umuthi, kumele ugcatshwe, phalaze uchathe. No, it's not true. It's not true. Ukulapha ulapha umuntu psychologically. Umqondo wakhe umuntu umenza ukuthi abe positive minded kulomhlaba. Ulapha umuntu ukuthi akwazi ukuvikela lokho anakho. Angiwenzele isibonelo. Khona abantu abasebenzayo. Mhlawumbe umuntu athatha ipackage emsebenzini. Athe ithathile nje nanka ama scam akhamsile. Abanye uzatshelwe iscam. Esithi ngizokwenzela imali yakhe iphinda phindeke. Sithi hamba yo resign emsebenzini. Uthatha u500,000 unike thina. Sithina sokunika u10 million eshazi kahle ayikho lonto. Uyamcabanga ke lo muntu othola u500,000 ipackage yakhe noma yini yakhe. Uyawuthatha uyowunika iscam. Yena kasasani nalutho. Uyam-understand leyo muntu psychological ukuthi uselenyaziwe. Uyam-understand leyo muntu ukuthi ngokwefamily ngokwezingane zakhe nomndeni abasenayo into abazoyidla. Kuqediwe. Kuqede bani? Kuqede iscam. Usibone phi le scam? Usibone la kuma social media. Uyacabanga umuntu ozogibela ibhanoyi mfethu from Cape Town. Uthi uzeThekwini uzofuna usizo. Ugibela ibhanoyi uhirisha imoto mawusuyehle airport. Noma uthathe iUber. Ubhuka ihotela. Ngakusasa uyakombona lo muntu. Uphinda ukhipha imali 50,000 kulo muntu. Kanti kuyadlalwa. Idlalwa iscash. Lapho uthola ukuthi njengoba kudlalwa mina kade ngiyikhuluma lento lokuthiwa King kunamanga ufika uyishiya imali yakho. Uma sewuyishiyile imali yakho uyafika endlini awusenamali wazi ukuthi khona into onikwe yona ivele ingasebenzi lento. Awuxabani nendoda endlini, awuxabani nonkosikazi endlini,
akuphela ukudlala endlini awulimali psychological uyaqala uba ne-stress ngoba kunemali vele yahamba uyaqala mfethu uba ne-stress once waba ne-stress ukugula kuyalandela uma sewugula une-stress uyagula usuzofuna usizo ungasacabanganga usuyatatazela usuzama ukurecover lezi zinto ezilahlekayo ngoba uthi imali iyalahleka kodwa imali ikhishwa wena kunabantu bafethu esebe round inyanga engathi bayagula emakhanda ayekulena suke kulena ayekulena suke kulena ayekulena suke kulena uhamba enzani uhamba ilahla imali ekabale imali elahlayo eyedluzi lakhe uyilahlelani ubone ku-actwa mhlambe bafethu ngimchazele kanje akuyona leyanto enogwajo kuphela eactwayo zonke lezi zinto ezama content ubona umuntu enenyanga ngiyakutshela i-acting leyo uze umuntu ethi nginodokotela ubani lo dokotela ubani unje i-acting leyo lo othi udokotela ubani ukhokheliwe sometimes i-content iqhamuke naye ukuthi wena uzokwenza kanje mina ngizokubuza kanje mina ngizokwenza ihaba kanje khona soshaya abantu i-acting mfethu uma ufuna ukuphila ayoqala phansi uthi go back to i-YouTube channel or Facebook uyobheka bonke abantu abasuke be-interview inyanga you must know today ukuthi acting leyo ngelinye ilanga lamazwe ngashoyo mfethu uyongivuma protector okuphiwe idlozi lakho protector bese uphakamisa amandla edlozi lakho uzokubona ngqo usonqoba ngoba lemhlabeni mfethu silwa nemimoya yenzani imimoya ifuna ukukudonsela emuva mina ngilwelana ukukusa phambili mawucabanga bangakanani abantu engabe bathatha 150,000 baya kobalahla leka mhlabi yalingana bangakanani ngabe bahambisa 5,000 kanti kuyadlalwa bafethu uyabona ungaphatheki kabi mawungibona ngithi mangikhuluma kukhona abantu abakhuluma ukuthanda kwabo ungaphatheki kabi mina ngisangcono mina kunoJesu uJesu naye wayelwa impi ethi ayifane kanje elwela abantu engafunwa uJesu ke baze bambulala bembulalelana ukuthi uprotect abantu and uma abantu bengakambuleleki ukuthi baprotecta kwini sometimes nabo baze bakudayisa kodwa ubusiza bona kodwa uma ngempela unikeziwe lamandla ufuna ubekezele wazi kodwa ukuthi la bezolibona khona iqiniso bazobona ukuthi zonke lezi inhlamba ngoba bafethu ziyazi inhlamba sinilwela ufuna ukunifihlela mina ziyazi inhlamba sinilwela bayasonga futhi abantu beside inhlamba bayathiphazisa abantu ngenhlanhla umuntu othiphazisayo into athi uyathakatha ngenhlanhla ngithakathike kwavuma ingqinamba ngenhlanhla umuntu bengabe lethi inhlamba inhlamba lezo asinamatheli kodwa ngisuke ngineshow ukuthi abantu ngizobasiza mhlawumbe angikhanyisele kancane into engiyiqalile ngiyiqeda umehluko angiyiqedi ngendlela ezifanayo enye ngiyiqeda ngalendlela enye ngiyiqede ngalendlela azifani kodwa into ekumele uyazi ukuthi into engiyiqalile ngiyayiqeda into engiyishilo izokwenzeka ingakho kuthiwa ibhuqa imizi abafokazana ngothololoda kabentshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini ngibela ibhanoyi mina ngihambe nginje kodwa le ngiyakhona ngiyokwenza imanga uyabona mina mangathiwa i-level yami sesigabeni esithi ake ngiveza abantu eke bafika kumina bathatha omakhanda oil bakuthiwa ake uhambele mhlawumbe abawu-15 babo elokhu ngaqala bemile namanje abasamile kuthiwa kuhambele imizi yabo ngiyakutshela ungathuka ngendlela abaprogresse ngayo abanye babo
abanye bayeza ngendlela ehamba ngayo ngamabubu. So kodwa into ebalekile mfowethu ngiyacela ukhona, ngicela idlozi lakho mawukholwa mfethu, angikhuluma into ozoyizwa, ingilosi mase kuba uNkulunkulu. Leyo team izokwazi ukulwa nale mimoya elwa nawe. Uma kuliwa nale mimoya uzungayidayisi le team. Wena funani empilweni, ungacela into eziningi empilweni. Ngisho uthandaza ucela into eziningi wena. Cela imali. Uthi ngicela imali. Ngisho ufika mhla ka5 October nje wasiyobe silapha ya edamini lika Makhanakanda. Into efuna uyicela, cela imali. Mase uba nendlela yokuthi imali ngizoyenza kanje. Wenzani lapho manje? Uyakhumbula ngikhuluma ngedemonstration? Ngenkathi usuchaza ukuthi imali uzoyenza kanje ilalela imoya seyihamba phambili ke manje isiyofula. Ungaceli imali ulele. Ayikho into enjalo. Bafowethu, ngiyacela njwana nazana nami. Ngiyacela ningadlala abantu. Ngiyasho namanje bafethu, awukazi uyibuze ukuthi yindaba bebangaka abantu abangangifuni including izinyanga. 90% weinyanga zaKwaZulu Natal azingifuni. Uyazi why zingangifuni? Angixabene nazo. Ingoba ngitshela nini iqiniso. Angithi uyabona ukuthi angithuki inyanga. Angithi uyabona ukuthi angenzi lutho enyangeni. Mina ngiqinisa ukutshela kumele iqiniso. Leli iqiniso engikutshela lona lilambisa inyanga ebikade izokuqola wena. Njengoba sengilambisile inyanga nomndeni wayo, umdlwane wenyanga uzongithuka, umngani wayo uzongithuka, isidididi sawo songithuka, iyona ngefake account izongithuka, umfazi wayo ngoba yindaba sengiphazamisile ngokutshela wena iqiniso. Kumele engabe ngithini la mina? Kumele ngabe ngithi hawu inyanga ziyasebenza zonke zi-right, akho scam akho phone nithi book zona mase ziyadla mase uyalamba wena. Awayibuza ingani why zingangithakathi? Awubuza why zingangithakathi? Ayihlangani ngani mfethu? Asihlangani ngani? Zibe 100 nje. Zibe 100 zithi ake sakhela into eyodwa. Yoshawuka ngibhaka ithi fuhlu kuyena. Abayenzi ngani yona? Abanawo amandla okwenza lona, abanawo amandla. Kodwa mina ngingedwa ngikwazi ukwenzana. Ngikwazi ukuveza lo, ngiveze lo, abantu bakhanyisele. Awubuzi ngani? Awubuzi ngani ukuthi ngibhaka ke awusabi ukuthi bangakudukula nangespam? Awubuzi ngani? I-advantage yami ukuyibona into isaplan. Njengoba ngikwazi ukubona izinto ezijule kangaka, ngeke ngihlule ukubona umuntu othi ngifunda ngespam bese efica ngimlindile. Ngeke ngihlule lawo masimba mina. Ngeke ukubona inyonje uthi nathi first spam mase ngiba ready. Ngeke ngihlule lo ntombi. Ngeke. So sengisho ukuthi nawe ulapha ekhaya, ngiyacela qina mfethu. Qina. Mfethu, igaba zabantu empeni azifani. Khona abantu ngampela obona kahle ukuthi abathathe entweni. Ingako ngithe nami even labo bantu ngizoba nendlela abantu engifuna ba accommodate ngawo masihlangene. Khona abantu abangathathe entweni. Mfethu, mawungathathe entweni kulungile, faka i-effort kuleso sigaba okusona. Mase ngiyacela nehlisa umoya. Noma yinini ihlisana umoya. Mawunomphathi wakhe emsebenzini, yes angiphiki, uyakubhampela umphathi wakho. Kodwa ngithi uyabona ukuthi uyamdinga. Sometimes uyabona ukuthi uyelo ku supervisor. Angithi uyabona uyamdinga, musa ukulwa naye. Ngoba mawulwa naye, shosho case uzogcina kwenzela izinto ziba nzima kungenasidingo. Akekayiqhenye umphathi wakho. Asho ukuthi nawe uyiteam yakhe. Right wrong enjalo. Ungayilwi impi bafethu losing battle. Awuli nomuntu ongaphezulu kwakho. Wehlisa umoya kumuntu ongaphezulu kwakho bese umdayisa kubantu. Bese kubabantu abathi kodwa wazwadlala ngobani. Awuli wena. Awunawo amandla okulo. Yinga ngithi bafethu ezinye izinto azifuni ukuthi ulokhu ujula, ulokhu uthi hayi unamandla ubani, akanawo amandla ubani. Lemhlabeni sibhekene nempi yemimoya. Lemhlabeni sibhekene nabantu abafuna impumelelo. Akekho umuntu othelele ethi yazi mina ngihalela ukuthatha imali yami ngiyoyiphinya ngosibanibani. Badlala ikeshi nje
abazenzi bafuna imali ukuze bayihlukanise imali yakho. Uyabona makuthiwa nakho ushiya 50,000 ukuthi ubheka le abethi omunye ipay yami hayi mina oqhamuke nale content mina owenza ukuthi ihlukaniswe wena uthwele ikhanda ubheka le la ngemuva ku celebrate your money. Ngithanda ngize ngithanda nabangangithandi. Mina mfethu angifuni ukukukhohlisa. Mina kothi mase kushaya isikhathi sami sokudlula emhlabeni ngiyobe ngifela abantu. Ngeke ngife mina kuthiwe kade ngithi ngiyohlasela noma kuvele nje ngaxabana nabantu endaweni. Mina ngiyofa ngifela abantu kodwa hayi manje. Okwamanje yimi osazodila nabantu abahlukumeza abantu. Mfethu lento engisho manje kumuntu ongithandayo ayifiki imile. Kumuntu ongangithandi ithi ungangithandi la ukhona uhalela ukungeyisa noma ukuthuka ithuthuka kodwa ibihlala lento ukuthi idlozi lakho ilole lukhiye. Ithi ungithuka ayihlale lento ukuthi uNkulunkulu wakho ukhiye. Ithi ungithuka ayihlale lento ukuthi la ukhona ufuna imali ezakwena. Ezakwena. Ayihlale le nto le. Ngiyanithanda lapho nikhona. Ngiyayibonga futhi ungibuleleka. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyamazi kuNkulunkulu ukuthi uhlale ezoba nendlela vese yokwaveza amandla akhe. Ngunogwaja obhadwa ikhulule ngumfoka amakhanda ngindlondle namakhanda amabili elisithathu elenkosazana. uNkulunkulu uhlale enendlela ukunika intambende uNkulunkulu. Kodwa mayise iveza ubukhulu bakhe usebenzisa noma ubani. Angifuni credit ize kum yokwazi ukusiza abantu but ngicela bayithatha abathi credit bayise uNkulunkulu. Ngoba makuthiwa uNkulunkulu bengingamhloniphi mina mhlawumbe ngaba nginaso ngisho isibindi namandla wokwazi ukumela into ezingaka. Ekuthiwa amadlozeni lapha emakhaya angiwahloniphi amadlozeni mhlawumbe ngaba ngikwazi ukuma ikhuluma into ezinkulu kangaka. Abantu banama challenges are serious. Abanye abantu they are going through a divorce. Yindaba kwaphela imali bethandana. Uthando laphazamiseka. Kwaxatshwana. Kwaliwa. Mase kuliwa kwagula abantu. Yayishona ephi imali? Yayithathwe yanikwa abanye abantu. Umuntu ethi ufuna usizo kanti ulahla imali. Gadi imali yakho. Mfethu wena osebenzayo ngiyacela uyigadi imali yakho. Gadi imali yakho. Ngayidedeni noma kanjani. Futhi umuntu angakusabisi athi ngizokuthakatha. Uphethe mina manje. Ngiyothakathwa inyoni. Phethe mina manje. Papa yini. Mawufuna ukukhuluma nami kungcono mawuzobhala uWhatsApp kodwa kulesikhathi samanje kade ngibhizi kakhulu ngoba bengimningi esigodlweni kulezi insuku lezi. Bengimningi esigodlweni nje bengiphuma ngiqi mase ngesigodlweni. Ngizocela ukuthi ubhala uWhatsApp ngoba uWhatsApp ngikwazi ukuphendula noma yini. Uma uthe uyafona bangangithola ecingweni bekezela uzogcina ungitholile. Thank you so much. Angikhulumi kuma inbox la nje kuma inbox nje noma yipi inbox angikhulumi khona. Bye bye.